Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kubi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashela uMazi ongicazela kabanzi ukuthi yini le engaka emgqilazile umoya azakhetha ukuthi ayiguluke. Namuhla sesimuze ukuthi engabe siphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani ma? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila nami. Cela ukubuza ubuya ngokuhlala. Ngibuya ngala eNanda. Enanda? Okay. Khona la uspende khona impilo yakho yonke noma? Kukhona isemthwalweni. Oh, alright. So, asike sihlale phezu kwayo imfihlo, ungitshela ukuthi kwenzakalani. Ngifisa ukutshela umndeni wami noma ubaba wami ukuthi ubhuti wami wayethwele. Ngoba manje kunezinto ezilokhu zenzakala lapha ekhaya ezenza ukuthi kusolwe umuntu ongenacala kube sengathi unecala. Manje lento isingenza ngiyibone nginecala nami because mina iqiniso ngiyalazi. And into edala ngiyibone nginecala ubaba nomndeni nje wonke ubona mina ngiyithele ngabandayo ukuthi bona bayayihlupha mina ngedwa angiyihluphi and ngiyabona lento nami igama lami sengikhulunywa kabi. Maye sengibona emndenini nomakhelwane. Maye sengibona kungcono ngivele ubaba ngimtshele iqiniso because uma senaye sisele nobaba. Ngcono ngimtshele ubaba iqiniso ukuthi kwenzakalani ngobhuti wami. Kona ukuthola kanjani ukuthi ubhuti wayethwele? Ngatshelwa uyena mina ubhuti esezoshona. Oh, okay. Wavele nje wakuhlalisa phansi? Wangibiza nje wahlala nami phansi wathi mntaka baba kunento okufanele ngikutshele yona ngoba ngiyabona ukuthi insuku zami seziyancipha. Angeke ngisakwazi ukuphila isikhathi eside. Manje ngiyabona ukuthi la ekhaya kuloko kusolwa uma weyingane zami kanti usolwa ngento engekho. Maye ngifuna ukukutshela ke wena ukuthi kwenzakalani mina nezingane naye. Oh, umakoti wakhe, umakoti noma wengane? Umakoti ngoba wayeseqalile ukumlobola kodwa babengakashadi. Ngoba umakoti uhlala kube ekhaya ubefika nje kodwa uhlala kubo. Futhi ke ukushona kwabhuti ke kwamenza ukuthi ke abe kubo ke full time ngoba nasekhaya wengahlalisekile. Kahle. Wegula yena ubhuti ezethi uyabona ukuthi insuku zakhe sebaliwe. Ya, kushuthi wayesezizwa yena ngoba nami ngase ngimbona ukuthi engathi akasayena lo engimaziyo akasekho right even emzimbeni. Ngangimbuka nje ukuthi uyancipha nempilo akasayijabuleni njengoba ejabula. Ngiyibuza ukuthi ubhuti ngoba unakho konke unemali unezinto nje zonke zakhe. Why manje nje kunento yini emidlayo noma kodwa nje ngabona engathi uyagula ngoba wayencipha yena encipha. Uthe suka wayelala phansi akalalanga ke phansi isikhathi eside ngoba akayiqedanga inyanga elele phansi emva kwaloko bashona. Kwawukuthi ke ushona nje mina usengitshelile. So uthini ke kahle yini le akutshela yona? Wangitshela ukuthi njengoba kade simbona enemali engaka enayo yonke into uthwele yena. Oh, okay. Wathi mayebona ukuthi umsebenzi uyasebenza uhola imali encane uyahluleka ukwenza yonke into ayifisayo nokuphila lempilo ayiphilayo. Afuna ukuyiphila akakwazi ngenxa yemali ayiholayo. Kushuthi wase edudana nabantu ke angabashongo ukuthi bawubani. Abamchushisaka ukuthi ukuze asizakale akaye kuphi ngoba nayo bayakhona. Ngoba vele nokuceba kwakhe ubhuti kwavele kwathi boom nje kwaba ukuthi ke usitshela ukuthi uthola imali eningi kakhulu emsebenzini ngoba uyekile ukusebenza kodwa suspicious kodwa futhi ungeke uzusho lutho kumuntu ngezinto zakhe up until mina zangitshela iqiniso ke. And if umuntu mayekutshela into ufanele ulalele la kutshela yona ngoba uyena owaziyo. Yes. And wayethe ucela lento ngithule nayo. Kodwa nje wenzela ukuthi mina ngazi nanokuthi mina besabantu abaclose kakhulu naye. Ingakho ke mhlambe kwabalula ukuthi angitshele. Uthi isithwala sakho esasime kanjani ke? Wathwala kushuthi ngezingane zakhe ukuthi unkosikazi wakhe emezala ingane uzozala ingane ekhubazekile. Neyesibili ingane mayezala izokhubazeka cause izona izingane zakhe kufanele asebenze ngazo ukuze isithwalo sakhe silunge. So vele ube nabantwana abakhubazekile? Bebekhubazekile abantwana bakhe bebawu2. Manje ekhaya bekunalokho ukuthi umakoti angazala ingane ezikhubazeke zize zibe u2. Okusho ukuthi lezi ngane akusizona ezasekhaya. Bekunaleyo nhlamba nje umakoti abeloko ethukwa ngayo.
nami ngake ngaba nakho ukuthi hawu umakoti angafika azale ingane yokuqala ikhubazeke aphinde azale yesibili Yesibili. nayo ikhubazeke kwenzakalani. Kanti ubhuteni uyalazi iqiniso elibehind ukuthi uyena lo owenza yonke lento. So uba rich kanjani-ke yena if ezala ingane ekhubazekile? Wathi iy'ngane zakhe izona ebusuku makulelwe nawo umakotelele. Kushuthi kunento elalisanayo yenza ukuthi ungaboni. Le ngane ziyahamba ziyosebenza. Oh, okay. Lo mcebo wakhe anawo usetshenzwa yilezi ngane zakhe. Oh, Kushuthi mhlambe uma ngabe singathi zifana nemkhovu. okay. Nami ngeke ngizwe kuthiwa kunento ekuthiwa imkhovu. Kushuthi into ethi ayibe kanjalo ngoba kulelwe ebusuku kodwa iy'ngane ziyosebenza zona. Shuthi lezi ngane ziphila impilo eziwu-2 Yes. phambi kwamehlweni njengoba nikhona ukuzibona ekhaya zikhubazekile. Yes. Azikho right, kuyashoda lapho nalapho. Yes. Kanti zingabantu nina ningakhoni futhi ukubabona. Yes. Yes. Yo. So ubhuti mangabe ekutshela wayeyitshela sakuyisola noma wayeyitshela wena muntu ofuna ukukuchazela njengeve kuthiwa mhlawumbe khona ukuyisola anakho ngokuthi Wayesayisola ngoba wayebuka indlela umakoti wakhe athukeka ngayo ekhaya sekuthukeka nobaba omncane ukuthi ubaba omncane naye unesandla ekhaya ekonakaleni kwezinto kushuthi ngoba umfana kababa omncane yena akaganiwe uyinto eyiphuzela utshwala nje engenamsebenzi. So kushuthi uyena lo wenze kanje. At the same time futhi kuthiwe nalezi ngane akusizona ezalapha ekhaya ngoba zinje kushuthi wayesenalezo zinto eziwu2 ukuthi kusolwa abantu abaronke ngento engekho umakoti wakhe uyasolwa nokuthi naye ubuka lezi ngane zakhe enje manje ukuthi uwona mndeni wakhe lo okufanele ngelinye ilanga mhlawumbe emhlabeni asale nawo. Angasala kanjani nezingane ezikhubazekile zezikhubazeke zo2 and uyambona umakoti wakhe ukuthi usuku nosuku lento iyamhlukumeza ukuthi uzala izingane zakhubazeka zo2 abanye abantu bazala izingane eziphilayo wayi yena zizezikhubazeke zo2 izingane zakhe. Kuhlungu kakhulu. So izingane zingakanani lezi zo2? Lena enye ibino 13 years. Enye nje kade asithatha lesithwalo lesi. Ya kushuthi into akade ayithatha ngoba ukuceba kwakhe ubhuti vele kuqale lezi ngane ngalesikhathi iqala ikhula. Oh, okay. Nje kwaqala wabona ukuthi kunento errong lena enye ingane vele ekhubazeka sibhekile nje sibuka. Kukhona owazalwe right. Bobabili Oh, bazalwa zo-two be zazalwa right zi- not right. ukuthi zazala ikhubazekile zo2 Oh, okay. kodwa ingane ibivele ishintshe nje sithubeni. Isithubeni. Hayi lengane hawu sasola ukuthi shuthi sekwenzeka lento eyenzeka kulomunye kodwa sithi ayingeke kuze kwenzeka into eyodwa einganeni zombili ngoba lena enye bino 9 years kodwa nakuyona kwenzeka into efana nakulo omunye wagcina enezingane ezikhubazekile zo2. Manje ubaba akazaza mhlambe ayihluphe ngokuthi abheke ebantwini bezizulu ukuthi waye abazukulu bakhe benje bevele beshintsha nje. Ubhuti wevela benolaka ubhuti athi usehambile yena waya kubantu kobheka so ubaba yini enye azoyithola ngoba Engconywana. noma ngaya kobheka vele ayikho into ezoshintsha aze athi akathanda ukuthi ubaba enze izinto ezomhlukumeza ngoba mdala plus ubaba unoshukela kanti yena uyazi ukuthi ufihleni ngoba nami ngake ngahlala naye phansi ngamncenga ngathi bhuti awumniki ithuba ubaba bazukulu bakhe laba naye ahambe wathi nje akafuni into zoloku ezifaka endabeni zakhe ngoba yena lento useyibhekile wathola okusho ukuthi indlela yakhe ashawa ngayo le akawazi amacala akhe ukuthi amacalana nawo ukuthi usengaze athole ingane nje kodwa naye futhi uzwe mekhuluma ukuthi unabanye abantu abasuspectayo emaceleni ukuthi ngase kube yibona noma bengababizi ngamagama kodwa bengisuke ngibona nami ukuthi inkulumo yakhe ibhekephi. So ekugwilikeni kwakheke ubhuti wakho kona ke ekhaya ubelekelela. Ubesenzela yonke into ekhaya yonke ekhaya ekhaya umuzi wasekhaya muhle mukhulu Uyena. ekhaya thina sinezimoto zokuthi masifuna ukuyogrosa kufanele kuphume udriver ayogrosa kodwa manje into engixakayo ke kwakona lokho sekuya
ngokonakala kwezinto sengiyakholwa ukuthi wayeqinisile ngalento ayeyisho ngoba imoto make yafa ayikhandeki kubikwa lokhu kubikwe lokhu kubikwe lokhu imoto igcina ihlele egcekeni zu4 manje imoto ezihlele ekhaya egcekeni engasebenzi ezingenzi lutho ezikade zisebenza ku right ekade isebenza ku right usuku uthi ngamakhadi lawa ehlala esinika wona uthi uyokhipha imali ufika imali ungayitholi so asazi nathi ukuthi khona namakhadi futhi anika wona yebo besinamakhadi phela ekhaya ukuthi mawufuna ukuyogrosa kufanele angaloke ehlupheka enika ucash yonke leyo nto kodwa nje yonke leyo nto iyashabalala manje yaphela ilapho ke la ngakholwa khona ukuthi ubhuti weqinisile ngempela methi ene wayethwele ngoba vele izinto nami bengiyaye ngizizwe ukuthi umuntu mayethwele ngalesikhathi ehamba uhamba nazo izinto zakhe baya ngibhlungu ngoba imina ngedwa engazi lento ekhaya abanye abantu abayazi ubaba akayazi okuyena umuntu oqala okufanele ngabe uyayazi yena kubaba umuntu onjani mangase ezolezi indaba lezo kuzomphatha kanjani ubaba uyophatheka kabuhlungu kakhulu ngoba ubaba umuntu ophansi nomuntu oyilungele nobaba nje onothando especially emva kokushona kwama uthando lwakhe lonke ngicabanga ukuthi wayesefuna ukueda nolika ma kuthina ukuthi asingakuzweli ukuthi uma akekho sabona elinye isayidi lika baba and vele umuntu ophansi kubaba ongayena umuntu onodlame noma ngingathi ohash so nje ngiyasaba ngoba usewaza waba nanoshukela kubaba useyagula akekho right uyagula manje ubaba akekho right kona ke noma ngabe kuthiwa abazali bethu basithanda kodwa uthola ukuthi basithanda nje abakazi basinikeze ithuba lokusondela ukuthi size sikhulume ngezinto ethi ukujula kakhulu so le izwakale ngazi ukuthi ijulile and yasinda uma ubhekile uzoyithatha kanjani ibuya kuwena bayibuya kumina etshelo wena mhlawumbe baba angaba nakho phela ukungizonda mangicabanga noma ukungidinelwa ukuthi ngikwaze ukuhlala neqiniso nje isikhathi esingaka behlupheka bona ngoba phela into ebuhlungu edala ukuthi ngize la kakhulukazi ubaba into angayazi emveni kokushona kwakhe ubhuti izingane zakhe zavele zalahleka azimngcwabanga ngisho kumngcwabo ubaba wazo zavele zanyamalala sezifuniwe ke izingane mhlawumbe nani angazi noma phela nabantu abafundana amaphepha bekuvela nasemaphepheni kuvela nje endaweni eziningi ukuthi kwalahleka izingane ezimbili endaweni yasemthwalume umfana nentombazane kwashona ubaba wazo zanyamalala kanjalo zafunwa izingane zafunwa manje into engiphatha kabuhlungu bagcine sebesola ukuthi mina kusho ukuthi ikhona into engiyaziyo ngoba manje babuka indlela engiyithele ngabandayo ngayo mina ngisho beyofuna ngithi mina lezi ngane sesifunile asizitholi baze basole nokuthi umakoti wakhe kusho ukuthi izingane wayithatha wazisa kubaba wazo emveni kokushona kwabhuti manje nanso ke enye into esingiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi umakoti bamsola ngento engekho enginesho mina yokuthi akayazi ngoba ubhuti vele washo wathi lezi ngane sisiyokuyibona ziphila zabantu kodwa futhi azibona abantu hibo mawuthi azimngcabanga ngisho baba shuthi nje ngesonto kusalungiselelwa amalungiselelo ukuthi uzofihlwa shuthi zaduka nje ngalo lelo sonto lezo ubhuti washona kulesibili hayi kushuthi wonke umuntu phela sanganeka phithizeka phithize kunaleso siphithiphithi izingane mawungayibona egcekeni nje futhi phela lo munye wayeseqala ukukhula nokuthi ke njengabantu abakhubazekile sasingazi ukuthi lento bazoyithatha ngokuthi ubaba wabo ngempela ushonile ngoba umuntu mentally disturbed awukwazi ukumcabangela ukuthi lento angazi ukuthi mayibomvu ngempela iyohlala ibomvu ngempela unanokuthi unokuthi nje ushonile okay fine mhlawumbe ukushona kuyinto enjani yabo saqala ukunothisa kahle ngakusasa manje kuseni ngoba phela kugcwele kuyaphithiza sekufike nomndeni nabangani bakhe saqala manje ukunothisa ukuthi hayibo lezi ngane ngempela azikho la ekhaya ilapho ke la kwaqalwa khona ke ukufunwa kufonelwa nezihlobo nabantu nje abebejwayele lapha ekhaya kwafunwa nasemgwaqeni kwayiwa nje zonke indawo isayitolo kwabhekwa nasemihosheni ngala silungiselela ukuthi ubhuti ushonile kufanele angcwatshwe izingane ngala zilahlekile ubaba unalobo buhlungu manje obu2
bokuthi ulahlekelwa abazukulu bakhe abaziyo ukuthi baphi kanti ubaba wabo loshonile. Mina-ke kwavele kwasheshe kwangicacela-ke ukuthi kunokwenzeka ukuthi iyona lento ngoba phela ubhuti washo ukuthi lezi ngane wathwala ngazo okusho ukuthi zibuyele la athwala khona. Mina kwavele kwasheshe kwacaca nje kumina kwawukuthi manje nami nginalo mthwalo wesisindo sokuthi lento ngizoyitshela bani, ngizoyikhuluma nobani. Isikhathi zami kufanele ubaba simuze ukuthi engabe uzoyithatha kanjani yonke lento ngabe ngathi iningi. Yona iningi kakhulu. Hello. Sawubona baba. Hello. Yebo baba kunjani? Ngiyaphila Ntokazi, njani wena? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Ukuhlelo esithi sikhipha izimfihlo. Singakhona ukukhulumisana? Singakhuluma ngoba okwamanje angifisi kakhulu. Okay baba, la e-studio ngivakashelwe indodakazi yakho. Uthi ucela ukukhuluma nawe. Bengicela nje umuphe isikhathi ukukhulumisana naye. Okay, ake sizwe ukuthi uthini mntanami, usefunani koma-TV bakithi. Ngikhe kuncombe la baba. Sawubona baba. Ndodakazi yami. Baba ukhuluma nami uSithembile. Sithembile. Yebo. Usuba koma-TV manje sebenze njani? Baba kunento ebengifisa ukukutshela wena manje bengisaba ukuvele ngikutshele nje ekhaya engihluphayo esinesikhathi engihlupha. Manje ngabona ukuthi ngcono ngize lana ukuze bakwazi ukuthi mhlambe bangisize ngokuthi ngikwazi ukukhuluma nawe. Kulungile ntombi yami, khuluma ngilalela. Shuthi baba njengoba ubhuti omdala ashona uyakhumbula ukuthi waqala wagula isikhashana esincane waseyashona ke. Impela kwaba njalo. Mina baba-ke ngase ngikulindele ukuthi ubhuti angasashoni noma inini ngoba ubhuti baba wayethwele wangitshela mina. Wangibiza nje baba wangitshela ukuthi uthwele. Wangitshela nangey'ngane baba, bengisaba ukukutshela lento. Iy'ngane lezi zakhe nje boyibona yikhubazekile zowu-2 yingoba ubhuti iy'ngane wayethwele ngazo. Jehova. Yebo baba. Hayibo. Yebo baba, njengoba ubona iy'ngane baba zavele zanyamalala emveni kokuthi ubhuti eshonile yingoba ngicabanga ukuthi zabuyela esithwalweni la ubhuti ayethwale khona ngoba nawe babibuke nje lento ukuthi ubhuti angashona namhlanje ngakusasa kuyasa iy'ngane zakhe ayisatholwa ndawo. Mina ngavele ngabona lokho ukuthi iy'ngane njengoba ayesho and ubhuti wathi kumina lezi ngane njengoba ngiyibona zabantu kodwa futhi azibona abantu. Wathi ziyaphila kodwa futhi aziphili. Moyo ingcwele ngenziwani? Ngiyaxolisa-ke baba ukuthi lento uyithole ngale ndlela. Usunesikhathi esingakanani wena uyazi lento ntombi yami? Before ubhuti ashone nje baba ngicabanga ukuthi mhlampe ngayazi mhlampe kule nyanga ubhuti ngenyanga elandelayo washona ngoba ngase ngimbuka nami ubhuti ukuthi engathi unenkinga ukuthi phela baba wena wawunganaki. Ubhuti baba ngicabanga ukuthi wanothisa ukuthi wayeya ngokuncipha usuku nosuku and ubhuti wayengasahlali nathi ekhaya njengoba ehlala nathi kujatshulwe kube mnandi endlini nje njengakuqala njengoba ejwayele ukwenza. Ubhuti wayesewumuntu oyivalela ekamereni oyihlalela yedwa ahamba usuku lonke ungamazi ukuthi uyephi. Kwesinye isikhathi afike sesilela afike angene endlini alale. Ingoba wayehlushwa yiyona lento eseyisola ngoba enye into eyayidala ukuthi ayisole neyayidala ukuthi angitshele wayebona ukuthi kulokhu kusolwa ubaba omncane nomndeni wakhe ukuthi banesandla kulento nokuthi kulokhu kuthukuma kodwa ukuthi lezi zingane ayizele njengoba zikhubazekile zowu-2 akusizona kushuthi ezalapha ekhaya. Ndodakazi kungadili ngani ngiqale ngokuhlala phansi njengoba sekuxega amadolo nje. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa baba. Kodwa nami bese ngihluleka ukuhlala nayo lento iseyangihlula baba. Isingihlula kakhulu manje ngoba nawe ngiyabona baba phela ukuthi uyagula. Usuze wangenwa na ushukela.
Maye ngiyabona baba ukuthi ngcono ngikutshele iqiniso ngaphela njengoba baba ubhuti ashona wamenzela umsebenzi wenza zonke izinto. Nginanokusola baba ukuthi njengoba uloku uzwa kuthiwa ubhuti uyabuya nezinto zakhe ezinye ayilunganga, kunokwenzeka ukuthi iyona lento edala ukuthi izinto zakhe zingalungi. Ngiyaxolisa Mnguni, ngiyaxolisa. Nala ntombi yami sithole ithuba. Yebo. Ihlise kahle nto usuwenze kahle-ke nokho wayisukume. Yebo Mnguni. Kodwa uzodinga ukuthi Ngiyaxolisa Mnguni. Mina sengisaba ngisho ukuza ekhaya. Sengisaba ngisho ukubona baba. Ngila udingeka ukuthi sihlale phansi le nto siyibonisane kahle sifundeni ngizobhekana. Yebo baba ngiyezwa. Sakhuluma ngimi. Baba ngiyaxolisa. Ngicela sihlangane ekhaya-ke singqubuzele indaba ntombi yami. Ngixolisa baba. Ngixolisa baba. Bengingaqondile ukuthi lento ifike ngale ndlela kuwena. Lungile ntombi ngiyakuthanda uyezwa. Nami ngiyakuthanda Mnguni. Lungile-ke asihlangane ekhaya please. Yebo baba. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu intombi yami naze nayenza into enhle indodakazi yami nayimukela lapho besiyoyazi mina yonke lento. Yebo baba kuyazwakala. Siyathemba nathi ukuthi nizokhona ukuhlalisana phansi njengomndeni nikhulumisane nikwazi ukuthi nibone ukuthi singaphuma kanjani kuyona yonke lento le. Ngiyabona ngayo indodakazi. Okay baba siyabonga. Ubaba uzwakala umuntu okwamukelayo kodwa-ke ngazi ukuthi usaningi ezinye iy'mpendulo asafisa ukuthi azizwe angazi. So ngiyathemba ukuthi kuzohamba kahle mase kufanele ukuphindele ekhaya nihlalisane phansi njengomndeni nikhulumisane. Yebo uzwakala ekwamukela kodwa ngiyamuzwa ukuthi uthukile and enye into ubaba noma ngabe yini akakwazi ukuyithathela phezulu. Ingakho eseze wagula ngoba into uyayitshela ukuthi uyithathe njengoba umuzwa ekhama kanti kodwa enhlizweni yakhe igxilile kakhulu. Manje sekukuningi kakhulu ukusikhulisa sihanjele uma aphinde inkosana yakhe ithole abantwana abakhubazekile ishone nabantwana balahleke yonke leyo nto imnika ubunzima and nje mina ngifisa ukuthi naye umakoti kabhuti athole iclosure manje ngalento ngoba sekukuningi kakhulu nakuyena ngoba ngiyaye ngimbone naye ngoba ngijwayele ukuxoxa naye ngoba mina nje ngokwazi ukuthi ubhuti wakhuluma kanje wonke lamagama akhulunywa kuyena bengizama ukumduduza ngoba iqiniso bengilazi and ngazi ukuthi yonke lento ekhulunywa ngaye ayinjengoba ikhulunywa. Uzwano-ke phakathi kwakho naye-ke umama wabantwana lo laba abadukile benizwana kangakanani? Besizwana nje naye kakhulu kangangokuthi mina wefana nosisi omdala ngoba wagana ubhuti uma esanda kushona. Okay. So nje uyena umuntu ongikhulisile mina nanjengomuntu wesifazane engitshela ukuthi umuntu wesifazane akakwenzi lokho, umuntu wesifazane akaphili kanje. Nje mina ake ngisho nje ngithi umakoti kabhuti wayithatha indawo yokuba uma mina noma phela engamdala ukuthi ungangoma wami kodwa ngokuba mdala kunami izinto eziningi azenzile ngoba nasesikoleni bengisizwa uyena noma esikoleni kudingeka umzali uyena yonke into bengenzelwe uyena umakoti kabhuti. Okay. So besi-close nje kakhulu naye. Ukumbuka nje esha enhlizweni yakhe eshintshelwa ingane zakhe ezizale zi-right kuyabajikijikisa sekujikile bekunjani kuwena lokho enhlizweni noma kuthiwa ubungakazi ubhuti wakho bengakakutsheli kodwa bekunjani nje ukusindeka? Kwakungikhathaza kakhulu ngiyibuza ukuthi kwenzeka kanjani yini le yenzakalayo. Nami ngagcina mangiloko ngizwa abantu bekhuluma umndeni nomakhelwane neyihlobo kuthiwa kusho ukuthi lezi ngane akusizona ezasekhaya into edala ukuthi zibe nje ingoba uyikhulisele endaweni erongi ngoba phela izingane isikhathi esiningi beyihlala ekhaya yena bengahlala ekhaya full time since engakashadi nobhuti. Oh. Ngoba naye into yabantu ukuthi ubhuti angashadi kusho ukuthi khona lokhu kuthwala
ngoba phela Okay. ubhuti imali ubengayiswele. Umshado into ayengayenza nje within a minute kube indumezulu yomshado. Kodwa sonke sasingazi ukuthi yini embambile ukuthi angashadi. So umakoti isikhathi esiningi kube buyayihlalele kubo. Nami nginakho lokuthi mhlawumbe lento ekhulunywa abantu iqiniso ukuthi ingoba ukhulisela izingane endaweni errong esibongweni esirong. Kodwa ngokumazi ukuthi umuntu onjani nangokumbuka hayi ngibona ukuthi no man akwazi. Ngithe mase ngizwe lento ke inhliziyo yami yababhlungu kakhulu ke manje. Yes. Ngiyambuka uyasha ushiswa yinto kanti iqiniso layo nanti la eduze kwami. Because iwumsebenzi lento nanokukhipha nje abantwana ezikoleni zabantu amanormal baqala phansi futhi baya kuma special schools. Yonke leyo nto leyo uvele kube umthwalo ongaphezulu kwamanje ukuthi hawo Yes. bengithi nje ba right labantu laba Yes. kodwa abekho normal futhi. Yes. So ungathini ekhaya uku-advise umuntu oseyingqondweni zokuthi uyafisa ukuthi kube khona isithwalo asithathayo ebona ukuthi hayi impilo ayihlangani futhi ayikho into asazoyenza uyafuna ke manje noma ngabe kuthiwa isiphi isijezo sophuma noma ngakuthiwa umndeni wakho ungafaka kangakanani but yena uyayifuna lento yokuthi agwiliwe ungathini kuyena? Mina into engingayisho kubantu abasafisa ukuthwala since ngibonile mina ukuthi ukuthwala imphumela yakhona ayigcini kahle. Ngifisa ukuthi umuntu akazama impilo ngendlela ayizama ngayo. Kodwa nje ukuthwala noma ngathi umuntu motivate kangakanani wena. Uncoma kangakanani. Kodwa ungalokothi ngoba ngikubonile mina ekhaya kithi egcekeni namanje thina sisaphila ebunzimeni bokuthi kwenzeke ekhaya egcekeni. Uzibonele wena. Ngikubonile namanje ngisakuzwa nje nokuthi lento igcina isichaphazela abanye abantu ayigcini kuwena osukuthwele. The more wena uthwala kusho ukuthi mina ngisho ngithi ukuthwala into yabantu abaselfish. Ngoba uma uthwala awucabangeli abanye abantu uzicabangela wena kuphela. Ngoba manje lento ithukanisa abanye abantu ekhaya. Ubaba omncane umndeni kababa omncane nasekhaya sekunako lokho ngizwani ukuthi kusolakala ukuthi ubaba omncane nomndeni wakhe ibona abagangayo ekhaya. And naye ubhuti lokho weze akusho ngoba enzela ukuvikela isithunzi sakhe efihla imkhuba yakhe. Umakoti kabhuti naye ngokwakhe uyasha ushiswa yilento. Lo muntu wesifazane angikholwa ukuthi uyophinda kucabanga ukugana ngendlela ahlukumezeke ngayo. So lento ayikho nje yinhle nakancane akukho nje la ungayincoma khona lento uthi la uyayincoma no akukho irong. Ngicela abantu bangayicabangi ngoba irong. Sibonga kakhulu manje usivashela ohlelweni lethu ngiyathemba ukuthi kuzohamba kahle mase nikhulumisana njengomndeni. Hayi nami ngiyathemba ukuthi noma ngisaba ubaba ngiyasaba ukuyofeyisana naye ngiyasaba ngoba ngazi ngizoqala ngapi nawe umakoti kabhuti ngiyamsaba ukuthi ngingafeyisana naye ngalesi simo. Kodwa ke ekugcineni kosuku kuzofanele kwenzeke ukuze kube nobulungiswa. Sibonga kakhulu usivashela kuhlelo lethu. Ngiyabonga kakhulu nami. Sinezinhlelo ke ezingangozulu ku Black Life TV na ku Black Life TV Plus. Acela ukuthi zonke lezo inhlelo lezi niyibukele njengoba nibukela izimfihlo. Ngicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni subscribe ni like ni share ngiyithanda kakhulu. Bye.